Ngibambelela. Sawubona mama. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nawe. Ngiyaphila. Ngiyathemba kodwa awukho busy lapha ngiphazamisa. Ngekho busy nje. Nginenkinga la mama azi. Lento isengidlile kakhulu lento le. Nginenkinga la ukuthi ucela ungitshele kahle ukuthi kahle amakati amathathu lawa onawo lapha egcekeni wathatha because mina ngokwazi kwami anginayo inzalo angikwazi ukuzalisa mina ubudoda laba ngabukhipha mina ngisamncane ngisikhula nje ukukhuleni kwami kahle njengoba ngikutshelanga ekhuluni kwami angikhulanga ngendlela ucabanga ngakhula ngumuntu nje ekhaya sibaningi ingane zithathwa zibhekiswa le nale ngase ngathatha isinqumo sami ukuthi mina angeke ngikwazi ukuthi ngibe nokukhulisa umndeni ngoba manje ngibuka indlela ekhuliswa ngayo ingane lapha ekhaya so ngathatha isinqumo sami ukuthi manje angikhipha ubudoda bami kodwa ngikwazanga ukutshela manje ngenxa yokuthi manje anginqena ukuthi uzokuluzo wena Imagine sonke lesikhathi nje thandana sathana ngoba uthu wena usho ukuthi ingalo wayikhipha ekubeni ngakutshela kahle ukuthi mina ngifuna ukudela umkhulu. Ngiyakuzwa lokho mama uthi wathi ufuna umndeni omkhulu kodwa manje phela into engixakayo manje njengoba nawe usunezingane ezingaka futhi ngiyabona futhi nakhona unamahloni ukuthi unezingane awungitsheli futhi izinto uyabona lento uyalokhu busy lesi ingane ngiyabona ukuthi ngeke futhi into engixaka kakhulu futhi lezi eziwu2 ziyafana le ugcina ke le encane ke futhi nayo ehlukile kunalezi eziwu2 ngiyabona ukuthi manje lento leyo uzulethe ukugula endlini angivele ngikutshele nje kusa-early ukuthi manje nayo inkinga le ngibhekene nayo ukuthi mina ngikwazi ukuba nabantwana so wena ubathatha phi labantwana labo usunabo Shithena ngamanye amazwi ngifuna ungitshela ukuthi mina ungithembi ungifazi wakho awungithembi ngiyasho ngendlela ingane zabo indaba ngangithembi kuyenza futhi ingane zingafani ingane zami kuyenza ngingafani yabo mama sengiphuma ngisho kadokotela nami ngiyitshela mhlawumbe ezami mhlawumbe udokotela lo wangenza eqaleni mhlawumbe wenza iphutha ukuthi akwathi usikhiphile isidoda anti asikhiphanga ngahamba ngaya kadokotela omunye wangitshela udokotela ukuthi nakamhlola angikwazi ukuba nezingane mina angikwazi ukuzalisa so ingakho sengithi manje mina angize la ku Black Life TV ngizokubuza kahle kahle ukuthi ngoba ngikwazi ukubuza endlini ngibuza ukuthi manje lezi ingane ngempela ziqhamukaphi Asibingisakho sozokubhala ku Black Life TV uyongisho emakhamereni izindaba singakhulumile soba u2 cha ngibona nje uzovutha ngayo futhi njengoba nje uvutha kuyimanje ngithi mina ungitshele kahle ukuthi lezi ingane ziqhamukapi khona kuzohlaphe ngibe neclosure nami mhlawumbe kwehle umoya kwehlula ukulunga because manje ngidinwe kabi manje ukuthi wena unezingane futhi lezi ingane thezami ekubeni mina ngikwazi ukuba nezingane ngikwazi ukukhuluma ngaloko ngasitshela ukuthi lezi ingane ezakusho wayilo doda uqambela amanzi nginamaphepha la akasho ukuthi lezi ingane akuzona ezami kunamaphepha lapha endlini ungahamba ekamereni nje lapha kwi-briefcase lami uvule kulona uzokutshela nje lawo maphepha ukuthi mina ngikwazi ukuba nezingane into entsha le ngisanda kuyenza kadokotela alright angiqale ngokutholisa ngiyatholisa kakhulu baba ingane lezi eziwu2 ongakwade ungakwade lezi yokuqala nesibili ezamngane wakho hayibo ngakho lo mkhulu hayibo uchaza ukuthini manje usizamngane mthatha umngane wami manje ngimshiya lapho nawe nine business ingane lapho angani lutho lokushiya naye la endlini uchaza ukuthini musezamngane wami angani belishiya naye la noba2 manje kusho ukuthi manje wena sihlaleni yabe mnani khayela ngala wena ohamba khona shiya soba2 sahlala ke sabe seke sinomngane wakho yabona ke hamba ekamereni yabo shuthi ingane leyo khana ngasaba futhi ukutshela shuthi nje mina ngihleli nje lana ngenza isilima nobabili ngenza isilima nje nibukela isilima la kumina cha baba sikwenza isilima saphinda futhi waphindeka kwesibili hayibo shuthi akulona phela iphutha lesi kuphinde kwesibili manje le yokugcina ke yakephi ngoba phela manje zoba zizu3 lezi ngane ngoba ngisho lezi eziwu2 ziyafana ngiyabona lezi umuntu oyedwa lesithathu ke yakaba manje lesithathu yabhutwa uzongihlekisa nomndeni futhi egcineni futhi uzomithela futhi umfowethu futhi ingane futhi
cha ngisho ukuthi ngiyaxolisa. Ey sengakublame kodwa nami phela nginesandla kulento. Angazi lento singayilungisa kanjani ukuthi ikwazi ukuqonda ngiyazi ngempela lento soyimisa kanjani because labantu laba njengoba futhi bazi futhi izingane ezabo akunakho kuhamba bayidinge lezi zingane lezi. Kodwa lesithathu kuyasifana igazi lakho eyabhuti wakho. Akusho ukuthi igazi lami ingane yayo yakhe ingane. Kodwa ubhuti wakho wodwa. Ngiyakuzwa ubhuti wami kodwa yena wazi ukuthi ingane yakhe. Igcineni lapho uzohamba lengane ayitshela ukuthi ufuna ingane yakhe yena. Ngizobe sengithini-ke lapho futhi umndeni futhi uzobe sekhuluma emndenini ukuthi lezi ngelo akakwazi ukuba nengane le ngane le eyami le yesithathu. Futhi nje ubu-understanda mina ngumuntu wesiZulu mina. Lezi ngane lezi ngayibiza kanjani emsamo? Lezi eziwu2 ngiyabona le yesithathu ngakwazi ukuyibiza ngoze yasekhaya. Lezi eziwu2 ngizomisa kanjani indaba yazo? Angcono phela guess senze izinto lezi eziwu2. Ngazi ngaphoxeka. Ngiyaxolisa. Hey, angiyazi ngizoyithini lento le. Ngizokubona mengifika endlini ngeke. Kodwa naye babona baronga uyikhiphela ngani inzalo. Ngiyachazela nje ukuthi indlela engakhula ngayo mina ngakhula ngendlela ebuhlungu. Izingane zasekhaya indlela okwenzeka ngazo. So ngabona ukuthi ezami izingane angimele ngithanda ukuthi iphile ngalendlela. Ukuthi umuntu akalazi kusasa lakhe ukuthi limphathelini. Kwawo futhi ngihlangana nawe wena usungitshela uthini ufuna umndeni omkhulu ngoba nawe wakhulela emndenini omkhulu futhi izingane zakini zayikhuliswa wena waba nothando ufuna udlulisele izinganeni zakho. Ngixolisa kakhulu ngento enzakile. Soxoxa mase sifika endlini.